uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela nantambama. Ngibonga nje umusa kaNkulunkulu osunile izolo baba, bengingenelwe inyoka endlini. Sithe nje ntambama, ngey'khathi zantambama, masithi mhlambe ko-6:30 iy'ngane ziyageza. Mangithi ngiyabuka emva kwesicabha nayi into irolile nje ewurawundi. Ngithi mina hayibo yini le ngathi ubulongwe benkomo na. Ithi ingane hayibo ma inyoka. Masithi siyabuka, ngiyayibuka le nyoka inhlwathi. ngoNkulunkulu siyambonga ukuthi akekho emlumile, akekho wenzile lutho. Nakhona lapho ibiyisonge ngaphansi kwemopho ngoba bengibeka imopho eduzane kumnyango. Yavele yangena ngaphansi kwemopho ngoba inhlwathi esencane inkulu kakhulu. Ngibonga nje uNkulunkulu ngoba bengithuma ingane na-4 years. Ngathi ithatha nayo imopho laphayana. Yayithatha nje futhi yaqhubeka inyoka yayisonga nje yayihlalela kanjalo. Hhayi zange izinyakaza ize yabonwa yimina sengikha amanzi ebhakedeni ngithi mangithi yini leya sithi inyoka. Ngibonga nje uNkulunkulu baba ukuthi ayibophe nje ingaqhubekele empahleni emsamo, ihlale nje ngasemnyango. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngoba nakhona lapho ngibe sengibeka amanzi ngeketelo abila ngayithela ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yavele yabhinyilika bayishaya ngenduku laba abanye bebephethe induku. Yafa futhi ngesikhathi ayizange iziyenze lutho. Ngibonga nje uNkulunkulu lawo mandla awenzile empilweni yami, nanokuthi nje igcine ibonakala singagcini silala nenyoka endlini ngoba ngiyazi nokuthi baba ibingene ngasikhathi sini ngoba endlini bengade ngihleli khona. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi ayibambe nje ivele ingene ngaphansi kwemopho. Nemopho leyo angijwayele nokuyibeka eduze kwesicabha, kodwa nje izolo usuni la izolo ngivele ngayibeka eduze kwesicabha. Mangithi ngaphansi kwayo ingane mayithatha futhi nengane ingayiboni, ize yabonwa yimi ukuthi nayo inyoka. Masithi siyayibheka inhlwathi, hhayi sayibulala-ke baba. Ngalokho nje ngidlulisa ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga. Ubaba vele wayeshilo ukuthi uma usanda kudlula ku-21 emkhosini nje kuba nezimpi. Ngase ngiyabona ukuthi kusho ukuthi sekuqala zona baba izimpi. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngalokho, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngicela ukuletha ubufakazi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lethu. Ngicela nje ukuthula ubufakazi ngosupervisor wami emsebenzini. Bese nomkhuba nje ukuthi a-comment nje negative ngomsebenzi engiwenzayo. Njalo nje i-report yakhe mayibhala nje ibe negative kakhulu, as if umsebenzi angiwenzi kahle noma angiwenzi. Kungabikho nje yena akusho right. Okay-ke ngadicide ukuthi hhayi ake ngingene emkhosini ka-3 days. Ngosuku lwesibili aphinde futhi abhale i-report embi-ke kakhulu-ke impela kwi-2nd day ngikwi-fasting. Hhayi ngiqale manje ngikhathazeke nami ngithi hayibo lento ngathi iyaqhubeka, kanti kwenzakalani ngisemkhosini kodwa still lo muntu uyaqhubeka futhi ngathi manje usesho kakhulu. Hhayi kusho ukuthi bese eyayisenda-ke la efonini lawo ma-comments akhe. Hhayi ngiphendule nami, kusho ukuthi uma ngimphendula ngenze i-VN. Ngifuthekile nami ngiyazizwa uma ngimphendula. Cha hhayi nami ngathi sengikhuluma ngokufutheka-ke manje. Hhayi ngisende, mase ngiyisendile ngizwe ukuthi khona into esukayo kimi, khona into engekho right nje after sengiyisendile. Hhayi bese kufika kimi ukuthi cha angiyiqale phansi le message ngikhulume kahle, ngehle noma ngingaliboni icala kodwa nje ngehla-ke ngakhuluma kahle-ke naye-ke. Hhayi ngamchazela-ke lokho engimchazele khona, okunye bengikuphendula lokhu kade kubhalile. Hhayi emva kwalokho bese kufika kimi ukuthi angeke ngimbuze ngomntwana wakhe. Khona umntwana ongathathwanga e-university, umntwana wakhe. Bese ngiyakhuluma-ke naye ngithi uma vele ngeke ngiyisize iy'ngane kakhulu uku-aplaya nani nani. So ngimtshela ukuthi ayi kune-information enginayo lana engamsiza umntanakhe, wagcina enze njani. Hhayi wavele wayiphendula ngokushesha-ke ngaleso sikhathi, wavele waphendula ngokushesha, sekhuluma kahle nje sekungathi nje ayikho into e-wrong engiyenzile manje. Hhayi wajabula, hawu ngiyabonga, wabonga nje impela manje sekukuhle. Ngasho nje ukuthi hayi kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakusebenzise
ukuthi asize abantu abathwele imithwalo, kodwa kube ngathi ba-acta kambi towards wena, kanti kunomthwalo abawuthwele. So uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa wena ukuthi abakhulule. So ngiyabonga kakhulu baba ngokusifundisa nje iy'ndlela zokunqoba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba uNsibande, umpostoli, nomama uNsibande. Nentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nekhalezwi. Ngiyaxolisa nje ukuthi sengidelethile, khona ukuphazamiseka kube khona. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu engimbone emuhle kakhulu kule weekend esiphuma kuyo. Kube nenkonzo ekade iseMafakatini, nami ngaba ingxenye yokuba ngokhonza khona. Ngibusiseke kakhulu, ngijabule kakhulu ngokubona ubaba umpostoli kanye nomama. Bekukade kakhulu ngilangazelela ukuya enkonzweni enobaba nomama, ngoba ngangifisa nokuya ephasikeni, kodwa kwangenzeka izimo ey'thile. Ngiyambonga uNkulunkulu ngale nkonzo. Ngilaphekile kokuningi, ngiphilile kokuningi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyazibonga ngey'mfundiso ezikususa esonweni zikufake ekuphileni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Since-ke ngingenile ekhalezwi, uNkulunkulu ngimbona emuhle kakhulu, ewakhomba amabala, eveza nje ububi bonke buvela bonke obala bempilo yami. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu emsebenzisa ubaba empilweni yami. Ngibona nezilingo zivuka ngamandla ngokuba sekhalezwi. Yebo, bengilingwa kodwa bengingalingwa kanje, kodwa ukuthi ngibe sekhalezwi kuthanda nje ukulingwa ngenye indlela, ngenxa yokuthi sengithole iqiniso, sengithole ukuphila bengingakutholi indawo. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu osefike wangihlukanisela. Yebo, bengithi ngenza kahle, kanti cha, bengingenzi kahle ekumkhonzeni uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba Nsibande nomama Nsibande. Ngizobonga uNkulunkulu ongenzela umusa. Ngathi ngiye eMaritzburg ngiyovakashela udadewethu. Ngithe ngifika ngakade ngathola ukuthi uma nobaba uzobe seMafakatini. Ngahamba nami ngaya khona, ngababona uma nobaba, ngajabula kakhulu. Ngambuka nje uNkulunkulu emuhle engiholela ekutheni ngibone ubaba noma. Ngambonga uNkulunkulu. Ngibonga iy'ntshumayelo, ngibonga iy'mfundiso asifundisa zona ekhaya lezwi. Ngiyafundiseka kakhulu. Kuphela nje ngihlala ngithi uNkulunkulu ngipha amandla ukuba ngenze intando yakho, ngoba bengikhonza ngihamba ngithi ngisindisiwe, ngithi ngihlukene nesono, kodwa emabe eseshumayela ubaba, esekhuluma, esefundisa, ngizibona ngingekho ndawo. Ngizizwa ngathi ukuthi bengisonta, kodwa lapha kade ngikhona bengithi ngisindisiwe, kodwa ngiyazibona ukuthi bengisonta nje, ngiyafana nabantu abasontayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngobaba, ngiyambonga kakhulu. Ngithi impela uNkulunkulu akekho akanje ngaye, akekho ongamfanisa naye ngokuthi ehawukele impilo yami. Ngize ngisho ngithi kazi ngangimenzeleni uNkulunkulu. Uyini umuntu ube ngangilandelanga uNkulunkulu eze ngiphe engembulela inkonzo yeqiniso, inkonzo efihlakele kangaka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu.
ngiyambabaza. uNkulunkulu asiphilisele ubaba nomama. Siyadinga kakhulu iy'mfundiso zakhe. Mina njengoba ngifike ngoDisemba ngiyalangazelela kakhulu ukuthi ngenze intando kaNkulunkulu, ngenze uNkulunkulu into akayishilo ngobaba uNsibande. Ngaze ngaxhawula kubaba uNsibande, ngawuxhawula ngima wangaka. Ngayizwa inhliziyo yami ijabula, ngabuya kumnandi ngathi khona okusukile nje kungekuhle enhliziyweni yami, inhliziyo yami imhlophe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, inkosi yomusa enibusise. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu inkosi. Tata nomama, ndiyabulisa egameni lenkosi yethu Kristu waseNazaretha. Ndithi manibulele nabo nobufakazi. Kule weekend ngoMgqibelo ndithuke ndivuswa ngumama wami ekuseni erumini yami esithi kugcwele iinyosi. Xa ndivuka zigcwele kakhulu futhi zihamba kwalapha endlini. Ngenhlanhla khange sindenze nto, ndiye ndakhuleka, ndathandaza, ndavula umkhuleko katata, ndavula ifestile, zaphuma zahamba. Ndibulela uThixo kakhulu ngeemfundiso zabazali nokuthi basithandazele, ngoba zonke into ezenzekayo ezimpilweni zethu uNkulunkulu uyangenelela ngemithandazo yenu tata. Kuthe kusenjalo xa sendivukile kanti ziphinde zaya kwenye indlu, ndafika nakuleyo indlu ndavulela umkhuleko, ndathandaza, ndabe sendithatha nedumu ndaziduma. Sisahleli njalo ekudeni kwemini ziphinda zaya kwenye indlu, ndaphinda nalapho ndavulela umkhuleko, ndathandaza, ndaziduma, khange ziphinde zibe khona. Kanti apha ke ezintsukwini, I think last week, iveki yonke ndike ndeva kubuhlungu ebeleni, igaqa apha ngaphakathi ebeleni libuhlungu, kunzima ulala. Ndanyamezela esithi mama ndiye ekliniki, ndathi hayi ndizawubane ndithandaza ndivulela umkhuleko utata wayesinike wona. Njalo ndivulela wona even nasemini xa ndisiva intlungu. Kuthe kuphela nje 3 days ndabe ndingaziva intlungu. Ndiyambulela kakhulu uThixo tata, ngani bazali bem. Ndibulela kakhulu. Ndiyamcela uThixo asigcinele nina. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.